Ngokukaluka isahluko sama-23 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwase kusuka uquqaba lonke lwamisa kuPilato, baqala ukumthwesa icala, bathi simfumane lo edukusa isizwe sakithi, enqaba ukuba kuthelwe imali kuKesari, ethi nguye ongumKristu wenkosi. UPilato wambuza wathi, wena uyinkosi yabaJuda na? Wamphendula wathi, usho khona. Wayesethi uPilato kubapristi abakhulu nakuzo izixuku, angimfumananga cala lo muntu. Kwayikhona beqinisa kakhulu bethi uvusa abantu efundisa kulo lonke laseJudiya, eqalile kwelaseGalile kwaze wafika lapha. UPilato esezwa lokho wabuza ukuthi lowo muntu ungowaseGalile yini. Esothole ukwazi ukuthi ungowesifunda sikaHerodi, wamthumela kuHerodi owayekhona naye eJerusalema ngalezo zinsuku. Kwathi uHerodi embona uJesu wathokoza kakhulu, ngokuba kwasekukade efuna ukumbona lokhu ebezwile ngaye. Wayethemba ukuba uza kubona isibonakalo esithile senziwa nguye. Wambuza ngamazwi amaningi, kepha yena kangamphendula ngalutho. Abapristi abakhulu nababhali babemangalela kakhulu, kepha uHerodi namabutho akhe bameyisa, bambhinqa baze bambathisa ingubo ecwebezelayo, bambuyisela kuPilato. Ngalolo suku oPilato noHerodi baba ngabahlobo, ngokuba ngaphambilini kwakukhona ubutha phakathi kwabo. UPilato wabiza ndawonye abapristi abakhulu nababusi nabantu, wathi kubo, nilethe kimi lo muntu ukuthi ungodukisa abantu. Bhekani mina ngimhlolile phambi kwenu, kepha angimfumananga cala lalezo zinto enimmangalela ngazo. Kanjalo noHerodi futhi, ngokuba umbuyisele kithi. Bheka-ke, akenzanga lutho ofanele ukufa ngalo. Ngakho-ke ngiyakumshaya ngimkhulule. Ubemelwe phela ukubakhululela abe munye ngomkhosi. Kepha bamemeza kanye kanye bathi, susa lo, usikhululele uBarabha, yena owayefakwe etilongweni ngenxa yesiyaluyalu esithile esasenzeka emzini nangenxa yokubulala. UPilato wabuya wakhuluma kubo efuna ukumkhulula uJesu, kodwa bamemeza bathi, mbethele esiphambanweni. Wayesethi kubo ngowesithathu, kanti lo wenze bubi buni na? Angimfumananga kuye icala lokufa, ngakho ngiyakumshaya ngimkhulule. Kepha bamcindezela ngokumemeza okukhulu befuna ukuba abethelwe. Ukumemeza kwabo kwanqoba. Wayesenquma uPilato ngokuthi akwenziwe abakufunayo. Wayesemkhulula owayefakwe etilongweni ngenxa yesiyaluyalu nokubulala ababemcela, kepha wamnikela uJesu kubo njengokuthanda kwabo. Kwathi bemuka naye, babamba uSimoni waseKhurene evela endle, bamthwesa isiphambano ukuba asithwale emva kukaJesu. Wamlandela isixuku esikhulu sabantu, kukhona nabesifazane ababemkhalela bemlilela. Kepha uJesu ephendukela kubo wathi, madodakazi aseJerusalema, ningangikhaleli mina, kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu, ngokuba bheka, kuyeza izinsuku abayakusho ngazo ukuthi zibusisiwe izinyumba nezizalo ezingazalanga namabele angancelisanga, khona bayakuqala ukuthi ezintabeni, welani phezu kwethu, nasezigangeni sisibekeleni, ngokuba uma benza lokho emthini oluhlaza, kuyakwenziwani komileyo na? Kwakukhona nabanye izelelesi ezimbili abayiswa ukuba babulawe kanye naye. Sebefikile endaweni ekuthiwa ekhanda, bambethela khona nazo izelelesi, esinye ngakwesokunene nesinye ngakwesokhohlo. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele, ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzelana inkatho. Abantu bema bebukela,
nababusi bemqolodela bethi wasindisa abanye kazisindise yena uma enguKristu okhethiweyo kaNkulunkulu. Namabutho ambhinqa eza kuye amnika uviniga ethi uma uyinkosi yabaJuda zisindise. Kwakukhona nombhalo phezu kwakhe othi lo uyinkosi yabaJuda. Njalo esinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi, wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi. Sasiphendula esinye sasithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu, ingani kulokhu kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufanelekileyo ngokuba samukele okulingene nesikwenzile. Kepha lo akenzanga lutho olubi. Sasesithi, Jesu, ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eParadise. Kungaba ihora lesithupha kwase kuba mnyama emhlabeni wonke, kwaze kwaba ihora lesishiyagalolunye. Kwafiphala ilanga, isihenqo sethempeli sadabuka phakathi. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Induna yekhulu ibona okwenzekileyo yamdumisa uNkulunkulu yathi, impela lowo ubengolungileyo. Zonke izixuku ezazibuthene ukubukela lokho ezikubonile okwenzekileyo zabuyela emumva zishaya izifuba zazo. Bonke abazana naye nabesifazana babemlandela bavela eGalile bemakude babuka lezo zinto. Bheka-ke, kwakukhona indoda igama layo nguJosefa, eyilunga lomphakathi, indoda enhle nolungileyo. Yena kayivumanga icebo nesenzo sabo. Eyase-Arimatheya, umuzi wabaJuda, eyayibheke umbuso kaNkulunkulu. Yona yaya kuPilato yacela isidumbu sikaJesu, yasehlisa, yasisonga ngendwangu enhle, yasibeka ethuneni eliqoshwe edwaleni lapho kungakabekwa muntu khona. Kwakulusuku lokulungisela isabatha laselizokuqala. Abesifazane abeza naye bavela eGalile balandela, balibona ithuna nokubekwa kwesidumbu sakhe. Basebebuyela emumva balungisa amakha namafutha, kepha ngesabatha baphumula njengomthetho. KukaLuka isahluko sama-24 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha ngosuku lokuqala lweviki kwantwela ngezansi, bafika ethuneni bephethe amakha ababewalungisile, bafumana itshe liginqiwe ethuneni. Kuthe bengena, abasifumananga isidumbu seNkosi uJesu. Kwathi besasambathekile yilokho, bheka, nanku amadoda amabili emi ngakubo, enezingubo ezicwebezelayo, besasaba, bekhothamela phansi ngobuso. Athi kubo, nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Kakho lapha, kepha uvukile. Khumbulani ukukhuluma kwakhe kini eseGalile, ethi, indodana yomuntu imelwe ukukhashelwa ezandleni zabantu abayizoni, ibethelwe, ivuke ngosuku lwesithathu. Bawakhumbula-ke amazwi akhe. Bese bebuya ethuneni babika konke lokho kwabayi-11 nakubo bonke abanye. KwakungoMariya Magadalena, noJowana, noMariya unina kaJakobe, nabanye ababekanye naye babatshela abapostoli lokho. Kepha lawo mazwi aba njengokukhuluma okuyize kubo, kabaze bakholwa yiwo. Khona uPetru wasuka wagijimela ethuneni, wakhothama, wabona izindwangu zizodwa, wamuka waya ekhaya emangele ngokwenzekileyo. Bheka-ke, ababili babo babehamba ngalo lolo suku baya emzaneni othiwa i-Emawuse, ukude neJerusalema
namantadiyu angama60. Babekhulumisana omunye nomunye ngazo zonke lezo zinto ezehlekeleyo. Kwathi besakhuluma bebuzana, uJesu uqobo wasondela wahambisana nabo, kepha amehlo abo abebambekile ukuba bengamazi. Wathi kubo, "Zindaba zini lezi enikhuluma ngazo omunye nomunye nihamba na?" Base bema benyukumele. Omunye nguKleyophasi igama lakhe, waphendula wathi kuye, "Wena uyisihambi yeJerusalema, ungoyedwa ongazazi izinto ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na?" Wayesethi kubo, "Zinto zini na?" Bathi kuye, "NgoJesu waseNazaretha, wayengumprofethi onamandla ngesenzo nangezwi phakathi kukaNkulunkulu nabantu bonke, ukuthi abaphristi abakhulu nababusi bethu bamkhaphela ukunqunyelwa ukufa, baze bambethela esiphambanweni. Thina-ke besethembe ukuthi nguye ozakuhlenga u-Israyeli, kodwa phezu kwakho konke sekulusuku lwesithathu lalezo zinto zenzekile, futhi nabesifazane abathile bakithi basethukile, ababeyile ethuneni ekuseni, kuthe bengamfumani isidumbu sakhe, bafika bathi babone nombono wezingelosi ezithi uyaphila. Nabathile bakithi baya ethuneni, bafumana kunjalo njengokuba beshilo abesifazane, kodwa yena uqobo abambonanga. Wayesethi kubo, "Onina eningaqondiyo nenilibele enhliziyweni ukukholwa yikho konke abakushilo abaprofethi. UKristu ubengamelwe yini ukuhlupheka ngalokho, aze angene enkazimulweni yakhe na? Wayesethathela uMose nabaprofethi bonke wabachasisela emibhalweni okuqondene naye. Base besondela emzaneni ababeya kuwo, yena washaya sengathi udlulela phambili. Bamncengisisa bathi, 'Hlala nathi, ngokuba sekuzakuhlwa nemini isiyadlula.' Wangena wahlala nabo. Kwathi esahlezi nabo ekudleni, wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula wabanika. Amehlo abo ayesevulekile, bamazi, wayesenyamalala kubo. Bathi omunye komunye, "Inhliziyo yethu ibingavuthi yini phakathi kwethu lapho ekhuluma kithi endleleni, nalapho isivulela imibhalo na?" Base besuka ngaso leso sikhathi baphindela eJerusalema, bafumana abayi11 nabebenabo behlangene ndawonye, bethi impela iNkosi ivukile, ibonakele kuSimoni. Base belanda nabo okwenzekileyo endleleni, ngokuthi yaziwa kanjalo yibo ekuhlephuleni isinkwa. Besakhuluma lokho, yena uqobo wema phakathi kwabo, wathi kubo, "Ukuthula makube kinina." Kepha bashawa luvalo besaba bethi babona ithonga. Wayesethi kubo, "Nikhathazekelani na? Kuvelelani izizindlo ezinhliziyweni zenu na? Bhekani izandla zami nezinyawo zami, ukuthi yimina uqobo. Ngiphatheni nibone, ngokuba ithongo alinanyama alinathambo, njengokuba ningibona nginakho." Esekushilo lokho wababonisa izandla nezinyawo. Kepha bengakukholwa ngenxa yentokozo bemangele. Wathi kubo, "Ninakho ukudla lapha na?" Bamnika iqatha lenhlanzi eyosiweyo neqa lezinyosi. Wakuthatha wadla phambi kwabo. Wayesethi kubo, "Yiwo lawo mazwi ami engawakhuluma kini yisenani ukuthi
kumele ukugcwaliseka konke okulotshwe ngami emthethweni kaMose nakubaprofethi nasehutsheni. Khona wayesevula ingqondo yabo ukuze baqonde imibhalo. Wathi kubo, kulotshiwe kanje ukuthi uzakuhlupheka uKristu, avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu, kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka kube ngukuthethelelwa kwezono ezizweni zonke, kuqalwe eJerusalema. Nina-ke ningofakazi balezo zinto. Bhekani, ngiyakuthumela kini isithembiso sikaBaba, kepha hlalani emzini nize nambathiswe amandla avela ezulwini. Wabahola baze bafika ngaseBhethaniya, waphakamisa izandla zakhe wababusisa. Kwathi esababusisa wahlukana nabo, banyuselwa ezulwini. Bakhuleka kuye, baphindela eJerusalema benokuthokoza okukhulu. Babekhona ethempelini njalo bemdumisa uNkulunkulu.